Inibingelele kuphela kufunye kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Nginibingelele babukeli beSelect Africa TV igama ngikwazi ukuthi ubusani ngwakamthembu bathele injabulo ihora. Bafethu sizinze ke namhlanje kwamaphumulo kuyisilwela isivuno agriculture festival. Bafowethu ngihleli nensizwa la okuwobanye babantu abakhona la abazo advertise umsebenzi wabo. Sithe nathi asisondele kubona sixoxisane nabo futhi masibingelele sikwamukele la kwiSelect Africa TV. Sibingelela ababukele ekhaya kuzo zonke indawo abasibukele khona kwisizwe kwi-TV. Mfowethu silaka amaphumulo namhlanje. Insizwa siyabona nifikile bafowethu nento yenu enhle kanje. Ake ichaze insizwa lento enifike ngayo namhlanje la. Kusho ukuthi sathatha ithuba sabona ukuthi njengoba uhulumeni sewavulile amathuba ukuthi sifunde ngensangu sikwazi ukuyisebenzisa ngoba iyalapha yenza izinto eziningi ezikhona la emhlabeni from kwi-medicinal kuya kwi-material yokwakha kuya kwi-material i-clothing material kuyazo zonke kuningi okwenziwa ngensangu yabona. So thina sasesikhetha leli side le-medicinal ngoba sifundile kulomkhakha we-medicine yabona sasticka kuwona njengoba ubona itafula lingcolile ngemithi esiyenzayo yensangu. Babukeli beSelect Africa TV ngifuna ukuyiqonda kahle lento because bathema bengitshela bethi insangu lento iyaphilisa thina besazi ukuthi insangu iyaboshelwa bafowethu. Uma wabonakala uphethe insangu noma utshala insangu uyaboshwa mfowethu. Namhlanje lento iyaphilisa uhulumeni usenivumela ukuthi lungisani nisebenzise lento ibe like kube ukuthi nisiza abantu ngayo kuze kufike la uhambe kanjani yini edingakalayo. Okay, kuze sifike la siqale ngokufunda ke lapha kubabuzwane sathola izitifiketi zokuthi sikwazi ukuyitshala. Bese se-applyela i-permit ye-hemp kusho ukuthi usungahamba uyitshala ke ku-50 hectares. U-50 hectares ukwazi ukutshela uthola i-permit yakhona ye-hemp usuyatshala ke usuyachaza ke ephepheni ukuthi are you going for medicinal or you going for industrial hemp. Kuyashiyana ukuthi wena ufuna ungena komuphi umkhakha. Thina sakhetha lo waka medicine ngoba sibona ngoba vele esikoleni sifunde ngayo imedicine. Sase sithatha wona ngoba uize nje yona indlela esiyibona easy for it. Mfowethu mhlawumbe uzothi umuntu olapha ngasekhaya uma mina ngiyitshalile mhlawumbe ngiyidayisa nje noma idinga ukuthi uma usuyitshalile mase kuba ukuthi uzosiza abantu nokuthi ukudayisa mhlawumbe kuvumelekile lokho. Engakusho endaweni yokuyidayisa kuvumelekile ukuthi uyidayise but in the medicinal way ngoba kunendlela ofuneka uyidayise ngayo umuntu asho ukuthi uphethwe yini uyagula kwenzakala ini obuseyakwazi ukuyithenga ke ayiphuze njengetiye ayiphuze or ayibheme njengoba sibona nje sibona ama-T-bags la mfowethu okusho ukuthi le ma-T-bags uma ngiwaphuza mina ngazi ngiyengizwe ukuthi insangu iyadakana but emase sekuyitiye ngeke yini mhlawumbe mase ngiyiphuzile kube ukuthi ikhanda lami lithi kancane. Cha ngeke udakwe izokhama down ulale uphumule mukhathele ikline nomzimba namasosha wavuselela amasosha omzimba labantu abagulayo. Uthola ukuthi umuntu mhlawumbe unoshukela unani iyasiza kulezo zinto ezinjalo izifo eziningi iyasiza iyaklina umzimba ugcina amasosha akho evuka umzimba. Mhlawumbe uzothi umuntu lapha ekhaya asicela ukuthi ubhuti asibalele mhlawumbe izifo ebone kahle ukuthi lezi mfowethu ziyayisiza insangu ngezwe uma uzothi izifo eziningi but eziphezulu nje ongasibalela kuzona. Engakubalela kuzona ushukela bathi ngokuhumusha ke bathi diabetes nano high blood nokuthi ke iyawulungise nesimo samehlo ukubona uklina umzimba laba uma ukuthi khona le ofike njengale bhodlela le uyalithatha ufake phansi ama-drops la ngaphansi kolimi phinde uthele nasemehlweni iclearish ukuthi ukwazi ukubona kahle iclearish ikhiphe lento ekuthiwa ukhona nanokuthi-ke ivuselela amasosha omzimba ivule iphampe imithambo le yenza ukuthi i-oxygen ihambe nenhliziyo ibhalanse kuningi engingakuchaza ngensangu yabona noma nje isikhathi esinaso sesincane kodwa abalaleli bazomthola ithuba lokuthi bakwazi ukusithinta emoyeni sibachazele kabanzi sijule bacacelwe nabo ukuthi lento ikhona iyasebenza.
Mfowethu iyangithusa lento namhlanje. Imangaliso abantu babukeli beSelect Africa TV. Thina besazi ukuthi insangu into okuboshelwayo uma uyitshaliwe bafowethu ngiyaphinda ngiyayisho lento. Kuthiwa ayivumelekile namhlanje uhulumeni useyivumile ukuthi ungakwazi ukuyitshala kodwa usize ngayo abantu abagulayo njengoba ichaza nje insizwa Select Africa TV sikhona bafethu silaka amaphumulo mfowethu mhlawumbe into esingayichaza enye ngalezi zinto ezilale product elila ngoba niyabona ababukeli beSelect Africa TV naye ikhona nanokuhlukana kwazo mfowethu zihlukene kakhulu inhlobo kunosativa o-indica ingakho noma inkinga ngesikwazi ukujula kakhulu isichaze ngakho ingakho kubalekile sithi nje basithi sizoshiya inombolo inamba zocingo sikwazi ukuthintana emoyeni sibachazele kahle umuntu abuze achazeleke kahle abe nesikhathi ngoba into esibalekelayo ngoba sibaningi nathi la ihholo wonke umuntu ufuna athole isikhathi ne-opportunity ukuthi avele yabona but kona nasi le-spray sethu lesi ese-CBD senziwe ngensangu yabona uyaspraya la umusho ukuthi uney'nhlungu emzimbeni yabo ufuthe ngaso ziyaphela ziyahamba kuvuleka for i-blood circulation iyawenza umzimba wonke umuntu anyakaze nalaba abaphethwe amadolo abangasasukumi njengoba ubona okokurabha insipho lokususa amabala isikhumba esihle uwashe nje egcobise laphana uphinde uwashe mfowethu ngoba kahle hle isitshalo lesi sokhokho bethu asisuse into endala asisuselanga ekhanda bekuliwa nathi nje ukuthi singabi ngoba phela siwumnotho omkhulu singamisa izwe lonke leli umzansi ungama ngomnotho nje esingathola ensangweni imangaliso babukeli beSelect Africa TV bafethu ngihleli nensizwa ke la into ezokwenzeka senza sure bafethu ukuthi izoshiya inombolo lapha ezansi niyithole nixhumane nazo mfethu sicela usitshele mfethu banithola kanjani abantu ngoba ngeke sigeqe emagule la mhlawumbe singabuye sihlele futhi sihlale phansi sixoxe le ndaba ngoba namhlanje sibhizi kuyaphithizela la ehall sisibapha iy'namba zakho mfowethu nala bantu abazonithola khona ukuthi nizinze ngakuphi. Okay, sizinze ngapha eThekwini kodwa nanganaka amaphumulo sesizotholakala kune-office elizovulwa nje njengoba mesiqeda la sobe senithola ama-details ukuthi lizovulwa kwephi i-office sizame nokuthi sakhe neklinikhi ezolapha ngama-herbs insangu zonke izinto balithole usizo kakhulu abantu khona la kamaphumulo mfowethu zithini inombolo zakho okay iy'nombolo zami zithi 081 763 5708 ngicela ukuphindela mfowethu yes okay unogwaja awuyidli insangu nje ububona siwubeke lapha unogwaja into esenza ngawo unogwaja into esenza ngawo ukuthi-ke njengoba usuke uchama namasimba lawo njengoba usuke ukaka konke siyakuqoqa umchamo nendlela esiwuqoqa ngawo ekhejini senza ngawo umanyolo njengoba ubona isigubhu ngicela nje kusondele isigubhu isigubhu esiyi-1 senza ngawo umanyolo le nsangu le njengoba uyibona inhle kangaka ichelelwa ngawo lo umchamo lo kanogwaja okukhulelwayo umkhiqizo ngoba manje kunenkinga la wonke umuntu uyafika bawososayensi i-science rocket ifaka this chemical and that chemical sithi thina hhayi manje abantu basifice sikhona emandulo yini singasebenzisa umquba lo wey'lwane singafaki ama-chemical singafaki ama-pesticides ikhule kahle insangu nje yabo singaze kufuneka umuntu akubhalele i-business plan efuna imali eningi kanti lento ikhona iyenzeka akekho umuntu ongezukuhlomula lento iyenzeka ayifune ama-millions laba abawachazayo iyenzeka mfowethu siyayizwa kahle ngane yakwethu and uyayibeka iyacaca engicabanga ukuthi nomubukeli lapha ngasekhaya uyacacelwa bengazi-ke bafowethu ngibona ninogwaja bukani muhle kanjani uyaphila ningaze uyitshela ukuthi wena unodolana cha uyaphila bafowethu njengoba echaza umfowethu ukuthi amasimba awo nogwaja lo kanye nomchamo izona zinto ey'siza kakhulu ekukhuliseni isihlahla sayo insangu niyibone sesihlume kahle sikanjena mfowethu siyathokoza ukuba nawe mfowethu ngicabanga ukuthi emanise eThekwini nikuphi nendawo sikwamashu kabhili kamashu yebo alright ngicabanga ukuthi uzophinde uyichaze enye indawo yokuthi nala kamaphumulo nizolivula ibhizinisi abantu bazoyithola ilentuzana la bazokwazi ukunithola khona la kamaphumulo
Yebo. noma ningakazi ukuthi kuzobe kuyini. Kona besifuna ukuthi kube sisayihlela kube maduzane bakwazi ukuhleleka bafike bazofunda nangensangu abantu bathole lonke ulwazi lwensangu nanokuthi bangangena kanjani emkhakheni yobhizinisi ngoba into ebaluleke kakhulu ngensangu siqeda indlala ngayo. Indlala iyaphela ngensangu ngoba kuningi engenziwa even singakha even izinto zokufulela izindlu kwakhiwa ama-blocks ngayo. Yebo, i-concrete nje obusukubona kwakhiwa ngokhonkolo iyafakwa nensangu, ama-fiber kunezinto ey'thize, kuno-oil, ama-body lotion uyagcobisa uba muhle, nama-hair products bayawafaka babe kuhle, konke kwenziwa ngensangu. Futhi siyathokoza ukuba nawe. Mhlampe ey'nkundleni zokuxhumana-ke nitholakala kanjani ngoba mhlampe ninalo i-page ko-Facebook ninayo lezo zinto, singabatshela babukele ekhaya banilandele khona. Okwamanje sizokumemezela ngokwe-region per region ngoba besifuna ukuthi kuhambe ngokwe-region nge-development yakhona, kungabi national ngoba izogcina ikhoza abantu ukuthi bangatholani kahle. Ingakho sesithanda ukuthi okay, i-region ne-region njengoba sikwamaphumulo kube ne-Facebook page ezoqondana nomaphumulo, bazane bodwa abantu bakamaphumulo bese bakhona-ke mase besazile ukuthi laba bayaqhubeka nokufunda benza kanje umkhiqizo abawenzayo, bese senza a-national page ezohlanganisa ama-region ukuze kubonakale ukuthi lento ikhona iyasebenza ngoba manje if liba national ligcina lidida abantu abaningi. Yabo, ngoba funazi ukuthi umuntu mengisuka la ngiyolithola kephi usizo endaweni yami, nali i-page lami ngithintana nobani. From kulelo page-ke sesenza i-national page wawo wonke umuntu njengoba sihamba iy'ndawo zonke senze i-awareness ukuthi wonke umuntu ofuna ukwazi ngensangu nayo indlela e-right. Mfowethu siyathokoza. Sibonge nje uhulumeni wethu kakhulu ukuthi usesivumele ukuthi hhayi siyisebenzise. Mfowethu siyabonga kakhulu ngoba into ibikade ivalelekile le kanti iyasiza kakhulu emphakathini. Ngicabanga ukuthi mina ngithe ngikhula ekhaya noma ekhaya uma wami bebeyilima kakhulu mfowethu ubona kwenzeka and bebekhulisa ngayo iy'ngane zabo abantu insangu bayidayisa. Kuyinto eyenzekalayo nje emakhaya and ibikwazi mfethu ukusiza kube ukuthi-ke ayivumelekile. But siyathokoza namhlanje ukuthi usuzukwazi nokuba nesitifiketi sayo, ukwazi ukuyilima, ukwazi ukusebenza ngendlela ekhululekile ngayo. Yebo. Mfethu siyathokoza kakhulu ngane yakwethu i-Select Africa TV bafethu sikhona silaka amaphumulo sibalethele bukhoma bafethu nawo ama-products sifuna ukuthi abantu basondele bezowathola. Nami nje ngizomtholela uma wami because akasabona emehlweni, sengibonile lawo amehlo. Ubaba wami unenkinga la emzimbeni, uthola ukuthi kuba namapheni, indoda ethanda ukusebenza njalo, ngizoyitholela nasi spray kube mnandi bafethu. Nizobaxhuma, inombolo sizoyibhala lapha ezansi. Select Africa TV uyasilandela ey'nkundleni zokuxhumana, i-page lethu ku-Facebook likhona bafethu Select Africa TV, YouTube channel bafethu uyasubscribe uyasilandela. Siyanithanda kakhulu Select Africa TV. Futhi wami siyathobeka ukuba nawe. Sibonge kakhulu Mfowethu, sibonge impilo. Dankie. Sharp team.